lezi conflict. So ke sizamile namhlanje ukuthi siyithole but ke asikwazanga ukuyithola lokho ikhala ngokuthi busy. Ngiyacabanga ukuthi ibalekela ukuthi yelazi iqiniso because iyaphika ingane yakwavela ukuthi ingane kuyona yalezi intokazi. Ngizothi ingane zabo babili because ingane kaMfowethu nawe kusuke kuyingane yakho. So ingane yabo ke benayo lezi intokazi lezi yagcina lezi iziphiki ukuthi akusiyo yona ingane yakho. Kodwa sithe masithi siyalanda iDNA test. Hhayi ngifuna ukuchaza kakhulu ungeqa amagulu. Ake siphuthume ngakhona. Sizothola konke. Nabe maningi. Uzongilalela uzohlala la eduze uzohleze endawo. Ngiyacela bandla masikhuluma singakhombani yabo. Kahle kahle la sizama ukuthola isixazululo. Ngithulele bandla. Ukhuluma ngomlomo baba uzongithulela sisiwami. Elami bekweyilokuthi indoda yakhe anginothi indoda yami uyaphi ngalela yami. Kumele ngabe usiphamandla labo usiphamandla ula. Mina ukufakazela nje sisi uyabona uma ukhuluma ngendaba le ukuthi uyaphi. That's why wagcina umzalela ingane ngiyacawuthwa ucasula yiyo yona lo nto. Indaba yendoda yami uyaphi ngempela uyami kwaphela. Ufuna ukuthi ucima lo yami ukuthi ngalokho ngicacela ngawucima eyami. Kodwa still namanje abantu bayaqhubeka nje. Mhlambe mawukuthi uyena ngempela ubaba wengane. Uthi mhlambe angazi phela. Ikhonto mzana abantu bengane siswami angazi. Hayibo sisi ngikhuluma into engayizwa wena. Angazi mina ngangekho. Angikhulumeni nje into engayizwa. Manini mina ngifuna ukuzama ukuthola ke la anganoma sengawadedelana mhlambe ama results ayikodwa futhi ngeke ngikwazi ukwadedela ama results ngeke ngikwazi ukwadedela vele sefikile lo nami ngicabanga lokho ukuthi mhlambe ngingaright ukuthi siwadedele kahle naye no angithi yena ubalekela iqiniso angithi ubalekela iqiniso yena ngoba uyazi ukuthi ingane yakhe yilo ngalazi ngithi iqiniso asesenzela lo khona khona naye ezokwazi ukuthi ingane njengamanje akusenzelwa yena uphi uyambona wena ngithi ubalekile balela iqiniso sibekele umsebenzi ubalekile mhlambe nje kuze size sifike la ekuthini size sigcine kuyofuna iDNA test ngokucabanga kwakho ngiyazi ukuthi ingane akusiye yakho kodwa eyakho nawe because ekasisi wakho. So wena ucabanga ukuthi kwaba yisiphi izathu esadala umfowethu aphika ingane? Hey angazi mhlambe ubufebe bakho usisi noma wahleka siqongo kusuke kungaba kuningi mhlambe ungayiphathi kahle kwakhe o mhlambe uyabona ukuthi mhlambe akuyona yakhe noma mhlambe unqena ukuthi thina soba u2 uma esebe nengane ngala ebethanda mina ngala eyokufebe bakhe angazi. Mana mina ngifuna ukuthola la wena ngokubuka kwakho uca uthi isiphi izathu esidala ukuthi umfowethu waphika ingane ekubeni mina ngibona ukuthi shuthi wabona ukuthi ngiyaza thatheke njengochaza kanjani lento ngizoyibeka kanjani sobona ukuthi uzokhatha phakathi kwami nosisi wami but wami akahambe ohlala ufuna umenza indoda right akaye ngakhona la bilonga la ahleli khona nakho isimo sinje angazi mina sesizothe umfazi wakhe hayi angazi mina Nkosi yami kodwa ke umlisa yena ke kuzofanele alazi udaba. Kodwa mina ngokubuka kwami ingane since kuyingane kasisi wakho uthi ingane boyfriend yakho kamini wakho because uselobola umfowethu. So ngicabanga ukuthi yebo ngithi walobola wambusa phela wena ukuze akwazi ukulobola. Hayi kahle bo imali yami leyani wabusela imali yami ekhaya yena akho malobolo. Inkinga kabazali abakwazi ke lokho. Akukho malobolo. Omalume bakho angithi abakwazi. Ke lokho wena kosuzobatshela into yakho yangilandela. Kulungile. Uxabana kwenu mina ngizomtshela khona nje ngeke kuze kumsize ngalutho. Xolelanani. Lesibili. Yebo useqolisile. Ngicele nengingile. Yamuzwa? Kefana noma singahamba la kodwa masishiya isimo sinje. Futhi uxolelana akukho. Mina bengilindele wena ukuthi since usutholile ukuthi ingane eyakho nangumfowethu lobaleke. No ukuthi ngasuke ngaba umuntu omubi kakhulu. To a point where akekho umuntu ongikholwayo mangithi ubaba wengane usipha. Angini
kwabo ukuthi mina manje ngizama ukubamba indoda yasisi wami ngengane kanjani okuyinto okubeni kuyinto engangasiyona ekangenza leyo ngangifuna ukuthi mina abe responsible for ingane yakhe akunankinga nokuthi